uphile uphumelele. Kama uPastor Winnie Channel Africa. Kukodwa ngicelayo le number ayisetshenziswe umuntu ongumlandeli we-channel, umuntu oyimember ye-channel kuphela. So ngo-9 ekuseni ka-5 ntamba mengifonele kuphela, engangi-WhatsApp. Sibheka la kube nomlandeli sengimkhohliwe ukuthi ubani obebuza ngokuphupha ebulala umzondo. Yini umzondo? Umzondo esinye seyilwane esinuka kabi muke wasithinta, sivele sikhephe iphunga elibi. Leso silwane angisazi nge-English ukuthi yini. So sengikhohlwe ukuthi ubani obebuza ukuthi kungasho ukuthini ukuphupha ukubulala-ke umzondo. Nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umzondo kuwuphawu oluhluma ubulala olungakhomba lokhu kungenzeka umkhuleko wakho uzwakele futhi uphenduliwe ngoba ukwazile ukulwa nokunqoba isichitho. Deuteronomy 3:22, aniyukwesaba ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu nguyena onilwelayo. 2, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umzondo uphawu oluhle uma ubulala olungasho ukuthi ngempela kungenzeka uthole umphumela omuhle futhi owulindele wokunqoba isichitho ngemuva kokusebenzisa iwasho noma-ke imithi yokuzikhuculula ichitho. Omunye kangathi-ke hhayi isidalwa sakho besikulwela sikunqobele ichitho. Okay, number 3, kuyenzeka uma uphupha umzondo kube uphawu oluhle uma ubulala olungasho ukuthi-ke kanti unqoba umthakathi okade kugadla ngesichitho esibi kakhulu ngenxa-ke yempinda oyisebenzisile, ngoba kungenzeka vele wena kade ugadla ngempinda njengamanje ufake ey'ntweni zakho oy'sebenzisayo kunempinda ubani emithyokulwa. Yabona, wokho umuntu siwushayekile umthakathi obekushaya ngeichitho. Okay, futhi-ke 4, omunye angayibeka kanje, angathi uma uphupha umzondo kuwuphawu oluhle uma ubulala olungasho ukuthi kungenzeka ukwazi ukucoboshisa umthakathi, ishoba lilala amazolo, yabona, noma-ke aphelelwe amandla lowo mthakashana. Deuteronomy 28:7, Jehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakuhlasela ngandlelanye zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. Siyabonga. Kodwa nake ngicela ngaze ukuthi uma ukuthi u-around eGauteng and une-job opportunity ekhona, une-vacant space esikhona, kunomuntu ofuna umsebenzi kabi la ohlala la Gauteng ongithintile ekhala na elusizi ethi uyacela ukuthi uma kunomuntu nje one-space amthinte angakwazi ukuthi ebuye emhlalele lapho. Ngabe ufuna ukugadelwa umuntu, ukulekelelwa endlini, imisebenzi enjalo yabona yasendlini, leyo msebenzi leyo ngithinte ngane kwethu abantu bengasokole nikhona, bengalambi nikhona, ingane zabo zingalambi nikhona, ninamathuba eningakwazi nibalekele ngawo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enandisele sasiza abanye futhi abahluphekayo. Siwe ni pasi la matulu